biza. Namba. Phakathi. Phezulu. Phathe. Phezulu. Kombane. Mfana wami sinangananga. Show me shoko wena Charlie. Lalela kehla. Faka imali uzobona. Qhubeke isidlala thina. Angeke futhi seyithula basic futhi. Base. Hayibo. Uzoshaya bafu. Hawe bafu. Omkhonde no get. Base. Irumi. Awufethu. Kodwa wayibumfethu ayibungeke indoda. Ya indoda isebusuku manje ngeke ngikwazi ukuthi isebusuku. Ngimchaza. Okay, chaza. Ngoba ingane ubinachief. Ingane isukuphanisa. Manje into right ngenzeka ebusuku mfethu. Hayi mina mfethu. Okay, into right ngenzeka ebusuku hayi mina. Futhi wena uphoqa mina manje. Kahle wena uyangitshela kahle uyangilawula ukuthi mina ngikunika ubase. Usho njalo ukuthi ngimnika ubase mina manje. Mesh. Uyangicela okay, sifana ngicela. Mina ngenze njani? Kuyabana. Ngihlala eManchester United. Mina ngenze njani? Ngingahlala endlini yami, kodwa lemnyama. Wena uthini? Ngenze njani? Hawu phela bafo njenge-out siboleka umjeti ibase. Hawu mfethu. Ngimboleka ubase. Mina mina ngihlaliphi mina? Hawu uzohlala khali. Ngeke ngiwahlala uzothina umuthi ukhayina uhleli no mentor wakhe. Hawu phela mfethu ke phela nawe uzobona Sekumele ngibone mina endlini yami. Mina sekumele kubone mina indaba enangaboni yena ukuthi kumele ngabe ungitshele mina ukuthi mfethu kunengane ezayo mhlawumbe sobe sengikwazi ukwenza ama plan. Uzongitshela manje intambama kusha u6 ingane mhlawumbe izofika ngabo 8 naye lo mjitsi ukhuluma kakhulu nebireba kumela lendangakazi valele kuyona mama mfazi dash angishayi ngeke ngikwazi umdalela. lesilolena lesisitsha uqala shayi asinantombi kodwa sinomona nobhisi ayinjale umgodoyi yabo ayenzi sense ukuthi ubukani lana yasenjani manje na is either saqhubeka sadlala noma ngiyahamba kukumina nithini faka le mali ya base saqhubeka sadlala noma mina ngiyahamba. The choice is yours. Nenzisini ngithuli umuntu awasunabangana nje wama nenyoka. Hayibo. Umuntu amanenyoka bafumana sisena ngazo zenjani ngane babo. Sisikwadi ukuthi ayibole nje leyafeka futhi. Fese lo agcwala umthinta fethu. Futhi.